Zigcine Zitholakele izidumbu zamalungu omndeni owodwa ezine okuyizingane ezintathu nomama wazo oThongathi. Kubikwa ukuthi imoto ebigitshelwe yilomndeni yemuke nezikhukhula. Ukuzwa kabanzi ngaloludaba sixhumana nentatheli yezindaba ze-SABC uMlondi Radebe. Mlondi, sikwamukele endabeni zasemini lolusuku olubi esifundazweni. Awusitshele ngesimo unjani umndeni weYisulu? Angibingelele noxolo, ngibingelele umlaleli ekhaya. Noxolo esingakusho njengamanje besizama ukuthi siwuthole umndeni, kodwa ke bathe abakwazi ukuthi bakhulume nabezindaba ngaloludaba. Kodwa ke singakusho ke sithema sikhuluma nalo ikhansela endaweni lasichazela ukuthi ke inkinga ebeyenzekile lapha kulomndeni bekungene amanzi endlini njengoba sazi ukuthi kuyakhukhuleka izindawo eziningi lapha KwaZulu-Natal. Kuthema kwenzeka leyo nkinga kube umama wengane esecela ukuthi izingane azithathe ugogo wazo ngemoto ahambe nazo aye kwakhe. Nekuthe ugogo mayisehamba nazo lezi zingane ezintathu kwase basivelelwa inhlekelele endleleni, imoto yashawa amanzi ayigijimele emfuleni. Base beqala ke njalo ngaleso sikhathi ukuthi kulahleke kufuneke amalungu awo lomndeni njengoba eqale ukufuna ngomsombuluko aza athola ekseni izolo wona lamalungu omndeni njengoba kuthiwa izingane lapha ezintathu kanye nogogo utholakele ke sebeshonile.